Ngibingelele ngiphinde nginamkelana kwabathandi bomculo maskandi kule channel ke enilethela indaba ezifiya ngaso ke isikhathi. Yebo futhi ke kushubile lapha na ke phakathi ke kwabo ke abaculi ke ababili okubalwa khona ke ukhuzane kanye naye ke yena ke umthande. Njengoba saziyo ukuthi ke sisekhona ke izinkulumo lapha na ke kubalandeli ke bomculo maskandi ukuthi ke ukhuzane ke kungani ke kuyena ke owashaya ke unamba lo 1. Kodwa ke khona laba abathi ke njengomlandeli ke lo okhona njengamanje ke owemfezi ophawule okokuqala ke ngalo ke lelo daba lukakhuzane ke lokunqamula ke ingoma yokuhlukanisa konyaka. Uthi ke lo mlandeli ke kungani ke ukhuzane ke exekwa uma ehlukanise unyaka. Yena ke akanendaba nokuthi ke ubani ke ohlukanise unyaka ngamuphi ke unyaka noma ngayiphi ke ingoma. Uthi ke lo mlandeli ke wemfezi emnyama yena akanankinga nokuthi ukhuzane ke uhlukanise unyaka uma ngabe ubeyivotela. Abanye abaculi ke bahlulwa ke yini ke ukuyivotela. Uze wabala ke ukuthi ke ojiva bahlulwe yini ke ukuyivotela bona ke ukuze ke bewini. Wasesho ke ukuthi ke uma ke kuma ingoma ke ekumele ihlukanise unyaka kube iParis. Kungani ke abaculi ke abaningi bengahlangananga ke bevotele ke yona ke lengoma ke iParis noma ke abantu ke behlangane bonke abathanda ke lengoma ekuthiwa iParis ke beyivotele ukuze ke izohlukanisa unyaka. Ubesho kanjena ke esho ke kule video enzokufakela yona imbukeli ke kokulandelayo ke bezinga ke imbukeli ebengukulethela zona namhlanje. Siyabonga. Yabo nje mina Jobe kufana le okuthiwa kuyacomplain kuthiwa befuna ukwini Paris. Mina Jobe ngimsulwa ngenhliziyo yami yonke anginandaba nokuthi ukhuzane mhlawumbe udizile noma wenzini. Kodwa enguthandayo ngambone khankasela ukuthi avotelwe. Ngambona wazi wafika eGoli ngangimbona emafonini wazi wafika ngaseGoli. Ngimile embuzweni wami ukuthi ukuthi kuyadini awudizi ngani wena anginawo uthi nemali. Uthi kuthengwa amavoti awathengi ngani anginawo nemali. Tshela mina Jobe utshele mina makunabacula abanye abathi bekufake kube yiParis babe ngayivoteli ngani. Futhi bona bahlula umuntu oyedwa bonke labaculi ngiyaliyanisa ojiva o3 abanye othina abanye babehlula ukuvotela iParis bahluleke ukuyivotela badliwe umuntu oyedwa. Hayi abantu abamusuba nomona baye kumona. Mina ngimfezi Khuzane mina ngimfezi emnyama nje. Abayeke kodwa umona. Mewinile umuntu winile. Uthi kanjani yenza nawe wini.